yesabatha imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo izizukulwane senkumbuzo. Yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Baba. Ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni. Nkosi unyazi lwezulu. Amen. Ngingumntwana omncane kakhulu. Nginovalo kakhulu ngoba le ndawo engimi kuyona ayingangami. Khona uNkulunkulu ngaphambi kwami. Khona amakhosi ondaba ezitha ngaphambili. Khona abagcotshwa, khona ibandla lonke lingcwele lonyaze. Bonke babuka mina futhi balalele mina ukuthi ngizothini. Amen. Ngiyacela ke Nkosi enkulu yakithi ebuhleni, njengoba ungithumile Baba, ngicela ungiphe isibindi sokuguqa bese ungipha nenkonzo evela kuwe Shembe Ongcwele. Amen. Ngimncane kuna nonke la ethempelini. Ngingane encane kakhulu kunani nonke nikhona ngaphakathi kwehamente kaNkulunkulu, kodwa ezulwini ngithunyiwe. Amen. Ngithunywe uNkulunkulu ebandleni lakhe elingcwele. Uyazi uNkulunkulu wakithi unyazi wezulu ukuthi ungithumeleni kuleli bandla ukuba ngithini kulona. Amen. Cela ngengoma ka-98 amashumi ayisishagalolunye nesishagalombili. Isabatha namhla Nkosi siyathokoza wena ngathi thingaleyo ini yakho
ngiyaphinda ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni uNyazi lwezulu. Ngiyacela uNkulunkulu ukuba angiphe izwi elifanele ukuba ngilikhulume phakathi kwabantwana bakhe. Lo mbhobho engiwuphethe umbhobho oyinkinga. Imvamisa yabantu abawuphathayo ukuhamba kube neyinkinga. Ngiyacela Shembo ingcwele ungikhumbule. Lo mbhobho ungawujwayeli nawe futhi ungangijwayeli. Ngoba lo mbhobho uyakukhipha ezulwini ubusukhona ezulwini kodwa ukhishwe yiwona mawukhuluma kuwona. Amen. Kulezi insuku kukhulunywa ngendaba enkulu, indaba kaNgalozinde. Ngicela uNkulunkulu angikhumbuze lapho. Ngambona uNgalozinde la egcekeni. Ifike ngakhulela kuyena uNgalozinde. Ngiphume esikoleni ngaze ngacela umsebenzi kuyena uNgalozinde. Ngaze ngaphinde ngacela ukuganwa kuNgalozinde. uNkulunkulu ngicabanga ukuthi mhlawumbe ufuna ngizokhuluma ngendaba kaNgalozinde. Yamazi uNgalozinde? Ngambona uNgalozinde bangcwele la ekhaya egcekeni. Yena njengoba manje sekuyise hotela noma ngathi kuseParliament kwakungenjena wagcola ihlahla yonke. Ngambona uNgalozinde wagcola ihlahla la konke lapha ezansi. Wayihlala la uNgalozinde bese uqhutshulwa ama-umbrella lawa waseBish ayeba u2. Ngicela ukuyichaza ngingakanabi lendaba kaNgalozinde. Ngingumvangeli uDlamuka ethempelini eMhlabuhlangene eChesterville eMkhumbane. Bathi abafana beseBlackheads phansi ngale Mkhumbane ethempelini eMhlabuhlangene. Amen. Kuleli bandla ngibe inhlatsuthi ngaphathwa. Ngagcotshwa ngaba umshumayeli ngaphathwa. Ngagcotshwa ngaba umvangeli ngisaphethwe. Amen. Akukho stebhisi engiseqile futhi ngigcotshiwe kangibekiwe. Kuhlukene kabili, khona abantu ababekiwe nabagcotshiwe. Leyo nto ufuna uyihlukanise. Khona abantu ababekiwe kodwa bagqoka njengawe njengami, babekiwe abagcotshiwe. Nawe bheka ukuthi ke ubekiwe noma wagcotshwa. Khona ababekiwe abangagcotshiwe. Ngagcotshwa mina khona la eParadise. Ngigcotshwa uShembe Nkosi yokuthula uThingo. Amen. uNgalozinde ngambona ufikwa la ekhaya kusukwa la ezansi eMbele eMaqadini. Ngambona la ekhaya. Ngake ngaya kuye ngathi, baba ngicela umsebenzi. Baba angisebenzi umsebenzi ocacile, ngisebenza umsebenzi wamatoho. Wakukhona la eParadise. Uthi uNgalozinde ufuna ukusebenza phi?
ngithi ngicela Nkosi ukusebenza ebank. Wathi ungaluzinde Nkosi ibusisa. Kwakukhona la endlini. Wamnika ungaluzinde kwakubuya ababheka bezayo. La kwakusaqhutshulwa lama umbrella engiwashoyo kwakubuya ababheka bezayo kuyisonto. Hayi kwakubala umhlangano kaJulayi iminyaka yama-80s kufikwa la ekhaya umuzi omusha uvala umhlangano sigoduke siye emakhaya. Ngangine-CV engangiyifake ebhenki lakwa-Barclays, u-FNB wawusabizwa ngo-Barclays. Kwakune-CV engangiyifake khona ngingasebenzi ngiphila nje ngamatoho ngingakaganwa futhi ngisemncane. Kwakuye kuthi njalo ebusuku ngolwesibili kuzosa kube olwesithathu ngibone ngise office ebhenki ngigcwalisa amaphepha. Ngivuke ngiyixoxe lento ekhaya kuqhubeka izinsuku njalo mangolesibili kuzosa kube olwesithathu ngiyibona ngise office ebhenki ngigcwalisa amaphepha. Ngabe sengithola itoho lapha eWoodlands abaye bakwazi eWoodlands abangakwazi bawubuza kwabaziyo. Lapha ngasentla kwaseMontclair iWoodlands neMontclair kuhlukaniswa umgwaqo okuthiwa uCanyon. Kwabajwayeli eThekwini uCanyon lo osuka eRobotini odonsayo obheka kwaShoprite uMontclair ngala Woodlands ngala. Kunendawo lapha eshadela belungu. Bangiye senza i-decoration sisethela imishadi yabelungu nemidansi yabelungu. Imidansi yabelungu yasethelwa. Kwenziwa ama-decoration ngangisebenza lapho ngiphuma esikoleni. Ngathi sengisebenza isikhashana wase kufika umbiko ukuthi abelungu basebhenki bathe bacela ngifike ebhenki la engangifake khona i-CV yomsebenzi. Kodwa indaba kaNgaluzinde abe uma ufika ebhenki bangithatha abelungu bangifake office le-accountant ngene bangibingelele babuze ukuthi umsebenzi ngisawufuna na. Bese ngisho ukuthi umsebenzi ngiwufuna kakhulu kunakuqala. Bese bethi-ke ububuya-ke ngosuku oluthile balusho usuku sengilibele ubuya ngosuku oluthile sizokwenzisa i-interview yasebhenki. Ebhenki-ke kuyindawo ebucayi. Uma kuqashwa umuntu khona mningi imigudu elandelwayo. Ngoba indawo ebucayi kakhulu ngisebenzile kuyona ngisebenza iminyaka engama-30 sebenzela ibhenki. Kuyindawo ebucayi kunemigudu eminingi elandelwayo khona bangeke nje baze baqashwe khona ngoba kunemigudu eminingi elandelwayo. Kunemigudu elandelwa ngaphezu kwasePhalamende ebhenki. Hayi ngafika ngalelo suku ababengiqhumele ngalo ngafika
base beyangixilonga bangimvivinya base ngiyayiphasa interview. Amen. Kwase kuthiwa ke ngosuku oluthile uzoqala ukusebenza. Base ngiyaqala ukusebenza. Kwase uBuckley's kwaze kwashintshwa kwathi uFNB ngisebenza iminyaka engamashumi amathathu. Amen. Base betha belungu hayi funeke niphumule manje senibadala. Niphumule senibadala kodwa mina ngibona ngiyingane bathi hayi funeka nihambe manje niyophumula. Sase siyakhethwa ukuba siye emakhaya nabelungu namandiya. Sakhethwa sanqunyela isikhathi ukuzogcina nini ngeza la kuNkulunkulu lo ophambi kwami uNyazi wesiZulu. Baba emsebenzini ebank baba bathi asemakhaya manje siyophumula. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uzothi hayi ufake uqhubeka nokusebenza. Uthi ubaba mvangeli ngithi baba uthe kade wasebenza ebank wena benze kahle ukuthi uhambe uphumule ekhaya inkosi kubusise. Ihleli ngokusemthethweni nobaba uthe kade ngasebenza angihambe ngohlala ekhaya ngiphumule. Bangazi ukuthi ubaba uyazi ukuthi ngumsebenzi wasebank uthi kade mvangeli wasebenza ebank hambe ekhaya uyophumula. Kulo msebenzi engawunikwa ungalo zinde. Ngisebenzile ngacela ukuganwa kungalo zinde ngaganwa. Akhethe intombi le yangigana. Yangigana ngayilobola ngayishada yaba unkosikazi wakaDlamuka. Amen. Base ngakha lekhaya lakithi. Base ngithi cha ngizoba nenxuba likababa engizolakha. Phela mawuhlala kini awubi namthetho uba nombono. Nawe nje uhlala kini nje ungalingisha imithetho. Uba nembono amukho umuntu oba nemthetho emzini kayise. Uba nombono ngoba ukazubekwe induna yenkosi inxiwa. Mawuhlala kini uba nombono. Nempahla oyithengayo futhi akuyona yakhe yakini. Noma ungathengani akuyona yakhe yakini. Yakini akusiyona yakho. Base ngiphuma inxiwa lomuzi kababa ngabe senyaka cha ukhona umuzi kababa ngakhile asilethi. Amen. Inkosi lesesihlalena izwani nomgcotho ohlala emavungweni. Lenkosi sesihlalweni inkinga. Mawufika kuyona iyabuza ukuthi wakhile umuzi. Nangu mahlobo uNtombele ngifakazela. Uyabuza baba akazwani nomgcotho ohlala emavungwini ngoba uguqa phambi kwebandla lakhe. Nangu umfundisi uNtombele ngifakazela. Ngathi manje yakuyena ubaba ngiyobithetha belungu sebethi angihambe ngohlala ekhaya. Wabuza ubaba wathi mvangeli ukhona unkosikazi. Ngathi baba. Wathi umuzi wakhile. Ngathi baba. Wathi inkosi kubusisa. Ungalo zinde wake wasindisa ngomunye unyaka umhlangano usenzansi kwavula amasango. Abanye le abakwazi kwavula amasango, abanye bayakwazi. Kwavula amasango phansi emfundeni zomthwalo
uma sisebenza sizinsizwa la eThekwini kuyisabatha sasabatha eThekwini sahlela imoto esolandela ngayo uNgalo Zinde esezansi kwavula amasango sasonta la eThekwini eDalton kwaphela inkonzo sathatha ikhumbi ezosiyisa ekwavula amasango uma siwela ibridge lomkhomazi nabe seliyakhuma isondo lekhumbi kwakusanda kufika ama-E20 ama-Nissan sasihamba ngaleyo khumbi nabe seliyabhasta isondo lekhumbi uma siwela ibridge lomkhomazi la bhasta lahlakazeka nje emgwaqweni imoto yashaya ama-zigzag imoto zashaya amahuthi kodwa yangasiwisa sakhala ngoNgalo Zinde sathi aweshembe kwakhala wonke umuntu osemotini wathi aweshembe yami imoto sathi masifike evula amasango safika kuphuma inkonzo yasemini sekunikelwa sahamba sayobika enkosini inyanga yezulu baba sesicishe safa ebridgini lasemkhomazi ku-N2 kodwa Nkosi sibize wena saphila wathi beningeke nife ngoba benizalile kusho uNgalo Zinde uNgalo Zinde wake wathi eseJudiya kuyisabatha futhi ngangisebenza kwakuvala umhlangano eJudiya ngaphuma emsebenzini ngalapha eTempele Station eyimotweni zaseShowe ngagibela kuphela inyanga uvala umhlangano eJudiya ngigibela nabantu bangapha ngala kwaZulu laba bantu baholile banemali baphethe utshwala iphuma ikhumbi eTempele Station iphumelele ligaraji elanga sephepheni kuyofakwa amafutha nopetrol kuchekwa amasondo ngoba izomela long distance hayi bisiyaphuma imoto ijike ngo-Agayi ibisingena umgwaqo kudlulwandle sathi masekublue lagoon bakhipha utshwala iy'nsizwa ekhumbini zimnandi nemali iholile kwakhuza insizwa ehleli ngala kwami yathi utshwala kaphuzwa phambi komuntu wakwaShembe yaba kwinkulumo kusuka kuBlue Lagoon ezansi olwandle sigudla oDurban North olalusho omhlanga omdlodbishi yathi mayisemhlali lapha sigaba ley'nsizwa ezithi utshwala kaphuzwa phambi komuntu wakwaShembe bathatha utshwala babuyiselwe ekhwameni ngafike ngacocela nampo oMagayi noCiliza iy'nsizwa besiphila nazo evangelini ngafike ngabatshela ukuthi hey sebengibange abantu bala iShowe bathi bafuna ukuphuza utshwala abanye bathi utshwala buphuzwa phambi komuntu wakwaShembe utshwala-ke vele kuyinto engalungile ngiyengixakeke ma ngibona emzini weNazaretha ugayiwe bese ngiyazibuza ukuthi uma kugayiwe kini utshwala bungena ngaliphi isango ematsheni amhlophe leyo nto iyangihlupha ukuthi utshwala emzini weNazaretha ngoba emzini weNazaretha kuye kufakwa amatshe afakwe ngesilwane imbuzi kodwa manje ubuye ubone sekugijinywa neyinkamba zotshwala bese ngiyabuza ukuthi ungene
ngasiphi isikhala ubuye bukhishwa ngasiphi isikhala. Yazi idle ekhaya. Awingane zethu azizwa azifuni inkolo ingani wena oqosha ushembe ekhaya zizozwa kanjani ingane ushembe ngeke ekhaya. Uyazi yini ukuthi uma wawabiza amaNazaretha lawa yithina wasibizela kini ugaye utshwala uyazi into yokusingcolisile noma usewasingcolisa uyokusigeza ngani. Kugawutshwala kini kodwa nifake namatshe amhlophe nawafaka ngembuzi ngenyongo yembuzi. Uma ubiza amaNazaretha uwabizela kini uwafaka kini uwafaka endaweni enotshwala uyowageza ngani. Mina ngazi ukuthi kule nkolo yakithi uma usukholiwe kuyo angiyiqale lapha indaba. Uthengela abantu bakini amathikithi abakhona nabangasekho iNazaretha yonke into ubashayela amathikithi wenze yonke into bese uyabageza ekhaya kini. Bese kuyanikela umndeni ukubuye kuziwela ekhaya uzonikelela umndeni unikelelwa nababe ney'nhliziyo ezimbi laba bethanda isiqatha yonke inhlobo yabantu niyabe nisabenza utshwala kini. Kodwa manje siyaqakwa inkinga benziwa ngisho nabantu abangabagcotshwa. Uthi mawuthi yakhuluma kuthiwa ingane osibanibani uyabenza utshwala. Benziwa nabantu abangabagcotshwa utshwala. Into ephambene nomthetho lenkolo asifundeni iBhayibheli ngoba siyasonta. Shumane udumisa nihleli noncube yangisebenza nami bafana. Ihlabelelo 119 izihlabelelo 119 ihlabelelo kaDavida 119 nihleli kahle lapho ngizoshaya amagoli. Ihlabelelo kaDavida 119 sondele embhojeni. Izihlabelelo zikaDavida 119 ayabusiswa abaqotho endleleni bazokupha umbhobho. Ufundele ngizwe ihlabelelo kaDavida 119 bayabusiswa abaqotho endleleni. Ithi ke lencwadi bayabusiswa abaqotho endleleni kaShembe. Abahamba emthethweni kaJehova. Abahamba emthethweni kaShembe bayabusiswa bona. Bayabusiswa bona banjalo. Abagcina izimemezelo zakhe. Abagcina izimemezelo zakhe. Abamfuna ngenhliziyo yonke. Abahlale ethi noma bengekho la ebuhleni besemzini yawoyise bamfune ngenhliziyo yabo yonke. Abasebenzi ukonakalisa. Abanjalo-ke abasebenzi ukonakalisa la ebandleni. Bayahamba ezindleleni zabo. Abanjalo bahambe endleleni kaShembe unyazi wezulu. Wena
usiyalezile ukugcina kakhulu imiyalo yakho. Wena Shembe Nyazi Bezulu usiyalezile kakhulu ukugcina imiyalo yakho. Ungazi ngaqiniswa. Sengathi lesingaqiniswa ngiyabonga. Wena Shembe usiyalezile kakhulu kuba sigcina imiyalo yakho. Awusishushwa ingane izwani nenkolo. Ingane izozwana kanjani nenkolo ngoba wena ungabi yiNazaretha ugaya iqathe ekhaya. Umfazi weNazaretha akasikhami isiqatha. Hayi ingane izwani ziyantshontshe ezinye ziyiloka naloka. Zizoba kanjani ingane eqotho ngoba wena mzali kawukho qotho. Wena Shembe siyalezile kakhulu kuba sigcina imiyalo yakho. Asithathe leyesibili. Asithathe ku-Isaiah 29 sithathe ku-15. Ngoba senkonzweni inkonzo iyalunga masiyeka nangeBhayibheli singakucindezeli ngomthetho wolimi wodwa. Injani. Uyalunga masiyeka ngomthetho weBhayibheli singaleki ngolimi lulodwa. Kubona abaninga kakhulu ukuthusa izenzo zabo. Kubona abaninga kakhulu ukuthusa izenzo zabo ezimbi kaJehova. Nemisebenzi yabo isebumnyameni. Nemisebenzi yabo yasebumnyameni. Abathi ubani osibonayo. Bathi uma besemzini yabo bathi uShembe akasiboni ubani osibonayo. Osizwayo ubani. Ubani osizwayo. Nkosi kusise. Kubona abaninga kakhulu ukuthukusa izenzo zabo ngakuJehova. Nemisebenzi yabo yasebumnyameni abathi ubani osibonayo saziwa ubani na. uShembe ukwazi ukubona noma ukhiyeke la ngeBhethlehem ekhaya. Ukubona noma ngabe ungayivalela ukhiye ngeBhethlehem ekhaya kodwa uShembe uyakubona. Amen. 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 Ukubona noma ngabe kuphi. Nazaretha uyingcwele. Amusuwe mugabini. Ungalozinde 1985 kwaphunywa la kwaphikelele eMlazi kwaEli.
kwathi uNgalozinde engena ngesango lakwaCelani kwakukhona izikhulu zomlazi obabumfela obabusabelo obabuthelezi zonke izikhulu ebeyiphethe umlazi loKE Masinga wayekhona. Kwathi uNgalozinde mayijika engena ensabalele otsotsi babeshova amaphepha eduze kwamakhaza kwaCelani bayijinga phansi inkasi abafana. Yazazi inkasi? Abanye abazazi inkasi abakhulele le. Bayijinga phansi inkasi abafana bathi bayaqala ukubona umuntu omuhle kangaka emhlabeni. Bathe mlazi khona yonke inhlobo yintombi kodwa ayikho intombi enhle njengoShembe. Uma uNgalozinde emotini uyayinweba uthi mina niduphunga, uthi mina ngisifundiswa. Wayinweba kanje wathi mina ngisifundiswa, wathi niyabona lapha ekhombe Adams elapha kwa-Eli Mlazi, wathi niyabona lapha, wathi kwafunda mina, wathi nina niduphunga. Ezikhulu zomlazi iphelele ezayihlonishwa zesatshwa futhi umlazi ziwuphethe. Ngiyazazi phela izikhulu zomlazi njengoba ngithi kade ngisebenza ebhenki. Uma usebenza ebhenki usuke usebenza ngabantu abakhulu. Uma usebenza ebhenki usuke usebenza ngabantu abakhulu. Ngisho ama-celebrate uyawazi wonke ngoba afikela kunina. Ngisho babumdluli laba ama-celebrate bebeke bafike lapha kuthina ema-ofisini. Bebeke bafike umdluli ama-celebrate esonto umdluli. Bebeke bafike bethunywe uNkulunkulu ebathume lapha kuthina emsebenzini. Izikhulu zomlazi zambuka uNgalozinde ethi niduphunga nonke. Ethi mina kade ngifunda lapha ekhomba e-Adams College la kade niwe khona ngoLwesithathu. Angiyange bengiphuthwe umkhuhlane mina kodwa inhliziyo yami ibikhona. Amen. Ibihambe noShembe. Phela ubaba wami uShembe mina. Ubaba wami ngipha yonke into uShembe. Ubaba wami uyangithanda. Nami ngiyamthanda uNkulunkulu wami. Futhi ke mina angisohoze ngamukhohlisa uShembe. Uyinkinga umuntu onenhliziyo engabazayo. Ufana nomhlango omile emanzini ohambisana nomoya. Ubaba ulokhu ekhale njalo ngamaphekule esontweni. Ayihluphi wena leyo nto. Ubaba ulokhu ekhale njalo ngamaphekula la ngaphakathi. Wena ayihluphi leyo nto. Akufanele phela ubaba alokhu ekhala ngento eyodwa kodwa kuthule nje ucwebisa iziba. Ubaba ulokhu ekhale njalo ngamaphekula. Nangesikhumbuzo ngimzwile ubaba ekhala ngamaphekula ukuthi ucela inyanga yezulu wakhiphe. Amen. Wena kukuhluphi lokho? Uthi waziwa ubani ubona ubani. Ukubona abalinga kakhulu ukuthukusa izenzo zabo ezimbi ngokuJehova abathi sibone ubani saziwa ubani. Manje incwadi kade ifundwa. So sesifunde lonke iBhayibheli. Ukubona
abalinga kakhulu ukuthukusa izenzo zabezimbi onyazini abathi sibone ubani saziwa ubani. Nobani uyazazi ukuthi wake wayaphi noma wake wakhuluma wathi. Nobani uyazazi ukuthi wake wakhuluma nobani, wake waxoxa nobani, wake waguqa wathi. Noma ungaqumba la ngaphakathi kodwa vele kuyohamba kuhambe uphume. Namba besha bagcotshwa bathi inyama iyaguga uqhubeni. Amen. Uma wake wawuhlala umhlangano wobugebengu uyohamba kuhambe vele indlozi yakhona ikulande. Yebo, ungathi kashe. Uma wake wawuhlala umhlangano wobugebengu uvukela leli bandla uyohlala kuhlala indlozi yalelo langa nalowo mhlangano ikulande. Akufanele ubaba lokho ekhala ngokuthi khona amaphekula uzewa ubaba wathi uthandazela ukuthi inyanga yezulu wakhipha amaphekula. Uzewathi ubaba ukuthi angenikhombe. Uzewathi ubaba ukuthi angenikhombe washo ukuthi ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi mase sakukhomba sizokugadambula. Hayi Manazaretha umnandi ukholonyazile. Amen. Sibuya ku Cape Town. Unyazi luwelo waskiphi trip ngonyaka odlule ngoJanuary saya ku Table Mountain, saya ku Cape Point. Ushembe wethu esimthandayo esikhiphile ukuba siyobona umhlaba. Waskiphi ushembe wethu esithandayo ukuba siyobona umhlaba wase Cape Point. Nangu baba Mahlobo uthi akakhohlwa namanje. Uthi wahamba ngesitimela wayiqala ukusibona emhlabeni. Sithandwa unyazi. Nathi unyazi kasikuthande ngeenhliziyo eziphelele singalikhohlisi. Singalikhohlisi unyazi sikuthande ngeenhliziyo eziphelele. Uma wake wahlala umhlangano wobugebengu hamba uye kulona unyazi uthi baba ngizovuma ngale ngawuhlala umhlangano wobugebengu. Hamba kuyo baba ngale ngawuhlala umhlangano wobugebengu ngizocela intethelelo. Mhlawumbe ubaba ngeke asasho ukuthi khona amaphekula phakathi kwethu. Uma nje wayocela intethelelo wathi baba ngake ngahlala neyigebengu sasathi umhlangano ngizocela intethelelo. Mhlawumbe ubaba ngeke asasho ukuthi kunabantu athi ukuthi akabakhombe phakathi kwethu. Ake ngakusola shembo ingcwele ngahlala umhlangano ngaplana nabo ngizocela intethelelo. Uyokuthethelela ushembe ngoba uNkulunkulu. Shemba kacabangi njengami nawe. Baba Nkosi yamakhosi, umsebenzi wakho Nkosi kungithume wona. Cela ukwehlela ngezansi baba. Engukhulumile ebandleni lakhe elingcwele kungithumile kona. Ngiyacela Nkosi kube ukuzobaphilisa. Kube ukuzobaphilisa shembo nomusa. Ungabe futhi ukuzobaxosha ebandleni lakho
kodwa kube okuzobasondeza kakhulu kunakuqala. Amen. Ngalamazwi uShemba ngiphile wona ukubabaza ungalo zinde. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ubefuna ngibabaza ungalo zinde. Amen. Ngoba ngambona. Ngalamazwi Nkosi ubungiphile wona ngicela ukwehlela ngezansi Shemba noMusa. Ngibuyisele umsebenzi wakho Nkosi esihlalweni esikhulu sasezulwini, isihlalo senkosi uNyazi wezulu, Nkosi kusise nekuswile. Amen. Ezulwini kuthiwena angonika ubaba umshumayeli uNdlovu athiwa lapha ekhaya asihole ngengoma ka-74 amashumi 7 Nkosi busise ukuguqa kwabangcwele. Senhor, Shunha Exuaio. Asbo